Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi ngamukele kuyona i-channel le ehamba phambili inkezo. Mina igama lami nguMfeza Ntuthu Ngakhuma lo bathi iLaspo namagumede. Mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje ukuthi uya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, bengumhlazi womculo amaskandi ku-TikTok, ulanga elihle Mthembu kodwa bedume ngelasiqiniseko Mvelaswe uzofihla emathuneni asekhaya kwanodunga kwamaphumulo emva kwenkonzo yomngcwabo yokuba Sempungeni Primary School kule ndawo. Usiqiniseko baneminyaka engu-27 udijulwa wabulawa ngumuntu ongaziwe sehlaziya ku-TikTok esegcekeni lomuzi bekade ebegobe kuwona amadlangale Danetta enegel ekuruleni ngolwesine ngezithuba zabo 11:30 ekuseni. Ngane zakwethu-ke kube ukuthi le nsizwa izofihlwa emathuneni asekhaya kubo laphana kwamaphumulo emva kwenkonzo yomngcwabo eze kuba Sempungeni Primary School kule ndawo. Ngane zakwethu-ke izona ebekade sinibisela zona, sinidlulisela zona mayelana-ke nama-update okudlula emhlabeni kwalensizwa, kanjalo futhi-ke nokufihla kwalensizwa yalaphana-ke kwaMvelase-ke eshone ngendlela engekho yinhle-ke. Ngane zakwethu-ke izona ehamba phambili, ngicela nje ukuthi niya-subscribe, ningakhohlwa ukungilandela ku-Facebook @Radio Inkezo, kanjalo futhi naku-TikTok @Radio Inkezo ZA.